Welalela mfowethu, kulo nyaka nizomele niyiyeke le nto le alokhu niyizama ukuyikhanda. Le nto iyekeni iyacika, isiyanyenyiswa. Yezwa, lalela, isiyacika. Asikho isiXhosa esinjena esithethwayo le Eastern Cape. Siyazi ukuthi nenkinga yokugula emakhanda enu awekho right. Ubufakazi beni enhlale nifika nabo busangene nje, budakiwe, ngasho nje kanjalo, budakiwe lobo bufakazi benu. Manje amanye amaXhosa ahlala kuLundi amanye ahlala mhlambe koNongoma, amanye ahlala koThekwini, akhuluma nesixhosa esingazwakala esiyisiZulu. Leyo nto yenu yokuphusha ama-propaganda ayisasebenzi. Welalela mfowethu, ayisebenzi. Lezi cagogwane lokhu ney'khandela zona nizama ukuzenza, hayi khulekani, into asasebenzi. Siyanazi nina ningama-channel la abolile akwa-YouTube, siyanazi nibaningi. Omunye uMfowethu News, omunye uPerfect TV, nonke namasimba noDodi, siyanazi ukuthi inhloso yenu yini nayiphumela. Lokho enizama ukukwenza nenzama ukukhanda yinto nje engeke yenzeke. Ningaxolisana nje imimoya, niqhubeke ney'mpilo zenu. Kulokhu Khuzani ake nimenze lutho, akukho enizokwenza ukuzodenta isithunzi sikaKhuzani or igama lakhe. Yonke into izoqhubeka the way okumele iqhubeke ngakhona. Hlezi niyikhanda lezi zinto zenu zama-voice note nani, hlezi Nkosi yami, hlezi. Futhi angazi mina SK waba nabhadeleni lokuba nabalandeli abanje. Yeyi unebhadi Nkosi yami, abalandeli laba, and futhi ngelinye ilanga bomfaka enkingeni. Bahamba bekhanda izinto, bahamba bekhanda inzondo. Akanayo inzondo Khuzani, akanawo sitalo. Nina nifuna ukugibezwa SK ngenkani, nithi uyinkunzi. Uyinkunzi yokwenzani? Ngokuhamba ekuyipiyana yopika, ngokuzayo uzopika bani? uMakhathi, Nkosazana Doda, uzokwenza njani? Asazi, kuyobonakala khona. Kodwa nje lo Dodi enilokhu niwenza, uyekeni, phumani kuwo. Nalama voice note enisenzela wona ninodo lapha nisendelana wona, nithe ikwaXhosa lapha. Ayikho loo nto leyo, umsangano. Ayikho ingoma lapha nebinzima kwi-top 10 ebinzima okuthiwa hayi ibinzima. Iy'ngoma beyifana zonke ngendlela yodwa, ayikho nje okuthiwa le isale kanjani. Zonke beyifana, zonke beyisondelene nangokwevoti. Ayikho ingoma okuthiwa ivotele kakhulu ukudlula enye, beyihluke kancane ngo-2.5 votes, ngo-3,000 votes, beyisondelene. Ayikho lento eyihaba lokuthi nithi nivote kangaka, nivotela ini. Imbongolo imnandi kabi, imnandi kakhulu. Ongayithandanga imbongolo, ongavotanga leyo ngoma leyo ayivotele. And futhi leyo nzondo leni izamayo angeke izenze mehluko, angeke izifike ndawo. Manje-ke lalela mfowethu, iyeke le nto le, iyekeni le itini ibolile. Kulo nyaka uzoba mude, ngane zakwethu, sizohubhana le nto yalama video nokho niwenza, asisangene. Sizohubhana nje kakhulu. Seninemsila, senemsila.
Sila iphakeme, niyaphapha, niyaqina, ingqino ingenhla, niyasama, niyatebula. Nikhokhelwa malini wemadoda? Malini abanifaka yona emasendeni? Nakhokhelwa malini? Uqala nqa ukukhokhelwa wanikwa malini ngoba kuyabonakala ukuthi cha niyasebenza and futhi kuyasebenzeka. Ngiyathula phela ngiyabona cha kuyasebenzeka. Anijabule ngani ukuthi iqhawe lenu enilithandayo SK leli enilithanda kangaka ngoba nikhuluma nje kanje nikholezelwe SK. Why ningajabuli ukuthi win ayiphiwe Ukhosini ayikhandelwe Ukhosini uyitholile? Ingani ngakujabuleli lokho ukuthi finally kuze kwasuswa abantu ngoba kubona ngathi ngeke awine sidalo SK nimthandayo. Jabulelani lokho nipost akujabuleki yini kanti if ukhona uKhuzani ucula umaskandi. That is pure maskandi. This is how maskandi ube ngakhona. Umaskandi usanda ngale ndlela le. Ayikho indlela maskandi izosanda ngayo. Ingoma iba yile yanto leyana. Akukho nje okunye umaskandi uzoba yikho. Manje nifuna kube ubuquququ lobo buka SK lobo piano lobo nalesa speed lesiyana. Yilokho enikufunayo. Akusebenzi lawo masimba lawo. Lo doda awusebenzi. Lezi ngoma lezi okuthweshwa ingoma kwezinye iziteshi nazo zipholile nje. Uthi qabanga zipholele nje. No Biribuyang ezo DJ Mapholisa zipholele lezo ngoma lezi azishisi nje. Yes zinama views lapha no Spotify zipholele. Akuzokuba ngathi iyanyakaza kancane iyona le yona SK ngathi iyanyakaza. Zipholele lezi zingi. Hayi hluke ngalutho zeziba futhi nje zidlule yiyo nje la imbongolo. Usebenzile uKhuzani lokho kumele nikwazi bafana usebenzile ushaya album yeminyaka le esazodla abantu. So lamanyala la enwenzayo lamakaka la enwenzayo izihlama lesenilokhu nisula singomi kumele nisiyeke ngoba nje nizophila kabuhlungu because angeke siniyeke thina manikhuluma udoti nizonyanyisa la ku YouTube nizolanda ama video nama voice note asangene anilali ndiwene inhliziyo ezimbi kakhona senize ngikwazi ukukhanda nama voice note ngenxa nje ukuthi nje uKhuzani uhlalisa unyaka kwesinye stage senize nikhanda namagogogwana namakopi bakithi awonibuzo ogogo benu ukuthi babe ngathakathi yini bayashiya phela inhliziyo ezilikhuni zokuthakatha hayi ngoba niyathakatha ngifuna unikhohlisa thatha nje isiqothu nina niyathakatha manje lalela mfowethu amasimba wenzayo ayeke ngimkhuzile nomfowethu uNews ngalomdate la alokho ayenza lokho ukuqala unyaka ngoKhuzani ngokhuzile uzoqhamuka komunye naye ngizoyenza ivideo ngimtshele ukuthi uthuvu alokho ebukhanda ngoKhuzani akabiyeke kuyeke le ku2024 because la niza ngathi nizokwenza ama video nizokwenzela abantu icontent kade nizokwenza nje amasimba la elokho niwenza sizohubhana ke kulonyaka uyophela nje nkosami futhi icontent yami izomangani because ngithi ngizenzela icontent enormal niqhamuke nina uthuve lokhu nokuphusha ngoba phela amasimba lawa umphalazo lokho niwenza so shuthi izokhula ngani ke content yami ngoba phela hayi anifuni ukuba abantu nibe right qhubeka impilo ngambe ngithatha nje izinto engasile ezibhedayo lawo masimba yekeni lawo masimba nje phumani nje kuKhuzani phumani nje impela msanje kumjwayela kabi ngoba nje niyamjwayela hambani le emdletsheni kunomcimbi omkhulu owenziwe umthandeni ozoba muhle hambani niye khona gibelani uthatha icontent nibhale ngawo ukuthi umcimbi uhambe kahle enjoy ingoma yonyaka uKhuzini FM uthole nepholo uthole nemali imkomelo omkhulu into nje ezinhle kuphela niyeke uKhuzani boyihlasela unyaka le uvotela abantu abamthandayo so nina Fusegani nje into engantshela yona Fusegani nje isikhathi eside nje ilokho nje kanitshela khona ngoba nizazi nifuna ukwenzani ngithi Fusegani nje bafana sure izothukana ama kumele ithukane
qhubekani niphinde nenze enye ividiyo ngoKhuzani-ke nizoyithola enye i-respond and futhi nizokutagga kwi-post le ngizoyibhala kwi-heading.